Let's gaze indaba zo-1 KZN TV Fundela uSamukelisoka Nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. Kusolwa ikhansela ngokuvimbela usekela ngqongqoshe iAction SA ibhunge nezibambe iqhaza kanti ukugasele kwazoba ukufika ogwini. Usekela ngqongqoshe umnyango wezamanzi nendle uDokotela Jack Bloom uthi-ke uzobhalela usomlomo umasipala iTheku uThabani Nyawose efake isikhalazo ngemizamo yekhansela le-ANC kuWard 59 elizame ukubavimba kade-ke bevakashele isiphehlimandla. Ukhansela Nkosiyezwa Mhlongo uzama ukuvimba uBloom ngoba ethi-ke akamazisanga ukuthi uyeze ewadini yakhe. Usekela ngqongqoshe uthi simphoxile isenzo saleli khansela wathi kuyacaca ukuthi ukhansela kunezinto ezingahambi kahle kule ward esithinta ukuhlinzeka kwamanzi nokuthuthwa kwendle abezama ukufihla. Uthi kodwa ababanqandanga ukuthi behambele zonke izinto ukubheka intuthuko yomphakathi kakhulukazi yamanzi. I went to see illegal connections at the Hilltop and the ward councillor barred our way actually, so I don't know what he was trying to hide, or quite frankly it's illegal to obstruct an investigation and oversight by government officials such as myself. So I thought it was highly irregular, and I'm going to be following up on what exactly is the situation with illegal connections at Hilltop, but really to obstruct me in my duties is just plain wrong and actually criminal, and I think I should alert the Speaker of eThekwini Council to that, and they should investigate it. uBloom uqaluswa uhambo lwakhe lokuvakashela indawo ezahlukene kuleli dolobha izolo namhlanje uthi siyadumaza isimo abasificile sokuvuza kwamanzi eThekwini. I must say that the big issue, of course, is that there's a backlog of 13,000 leaks. And this is the problem. I was at Verulam yesterday, and there's people at Biffles Dry that haven't had water in their taps for like 10 years. And then you go around down the street and you see water gushing down the street. So, the water should be in your taps, it shouldn't be in the streets, and there's 13,000 leaks, and there's a plumbing crisis at the moment because the contracts haven't been sorted out, and that's of great concern because, half the water, the decent drinkable water supplied to eThekwini is just wasted because of broken pipes. Uthi bazokwenza umbiko ophelele bebheka ukuthi iziphi izindlela njengomnyango kazwelonke abangazenza ukusiza umasipala ukuthi balungise izinkinga zokuvuza kwamanzi kanye nokuphuthumisa izinhlelo zokuthuthukisa ingqalasizinda. I'm going to get reports and look at exactly what directives my department has given to eThekwini Council and what are their plans to fix it. That's what we can do as a national department. It's obviously up to the local municipality to do the necessary to fix all those leaks and make sure we don't have sewage all over the place. Some parts are doing better than others, but there's some really bad situation. There's a Green Drop report which showed that 31% compliance when it should be 90%. And these crises are only going to grow because, there's a lot of vandalism, and that's one of the issues that's come up. Ngotebogo Sibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, kuChannel 261, ngiseMia Bank eThekwini. Uhlalo Action SA esifundazweni saKwaZulu-Natal uzokela umnqangu ukuthi baboneke kubalekile ukuthi kibengenele ukhetho lokuphatha kumasipala waseMhlathuze njengoba abantu-ke abangaphansi kwalo umasipala bekhombisa kulithakasela leli qembu. Umnqangu bekhuluma kanje ehamba nohlalo we-Action SA kuzwelonke uMichael Beaumont ngenkathi-ke bebambe umhlangano wokuqwashisa izinhlaka ezahlukene ngaleli qembu eRichards Bay Nyakatho neLikamthaniya. Ubuholi be-Action SA buthi njengeqembu elisalisha likubona likufanele ungenela ukhetho lokuphatha umasipala waseMhlathuze. Sithe size ngala eMhlathuze ukuzozama ukuxoxisana nezinhlaka ezikhona eMhlathuze ngokuqonda ukuthi isikhathi sesiyanga sifika sokhetho ukuthi kumele sibeke abantu abazomela iqembu le-Action SA la eMhlathuze nakwezinye indawo. Sithe namhlanje sabashana ubuholi bukazwelonke uzoxoxisana nezinhlaka zala eMhlathuze. uMhlathuze ngomunye umasipala esibona ubaleka kakhulu ukuthi sikwazi ukungena okhethweni kuwona. Sithe namhlanje iqembu le-Action SA sabona ukuthi
kubalekile ukuthi sikhethe indawo esingakwazi ukuthi singene ukhetho kuzona ngoba njengeqembu eliselisha elakabi nazo imali zokuthi singena yonke indawo nanokuqonda ke nje ukuthi seneyindawo uthola khona ukuthi abantu bakhona abakulungeli kahle kahle ukuvotela ushintsho sabuka ukuthi kuneyindawo kumele siyibheke ngicabanga ukuthi umhlathuzo ngenye indawo. Usihlalo waleli qembu uthi izinkinga zamanzi amaloli angcolisa emigaqo nokunye yikho kanye okubenza bafune ukuphatha lo masipala. Umasipala umhlathuze ke uma umasipala ngicabanga ukuthi usuka abazandleni zamaqembu ahlukene ukwaphathwa iqembu le Khongolose wasokhongolose waqaphela iqembu lenkatha njengamanje ephethe kanye ne-DA esicabanga ukuthi abantu balamhlathuza sebekwazile ukuletha ushintsho ngokuvota amaqembu okuhlukana kwawo kodwa ukuthi mayebuka phansi ababoni into eshintshayo ingakho namhlanje sithi njengeqembu election singakwazi ukuthi sibambisane nomphakathi walamhlathuze ulethe ushintsho la khona siqiniseka ukuthi inqala sizinda ebekwa phambili ukuthi ilungiseke amanzi abantu bayakhala ngamanzi nanokuthi sisebenzisane nenhlaka yohulumeni mawubheka nje inkinga sibhekene nayo indaba yama truck la gcwelelana akhoza inkinga enkulu la emhlathuze ngicabanga ukuthi ke enye yezinto ezibalekile ukuthi sizenze nanokuthi uma umhlathuze sisebenze kahle ungaphansi kwe district yaseKingcitshwayo esicabanga ukuthi ngamavoti la emhlathuze singakwazi futhi sibe nehlalo esingaba khona kuKingcitshwayo district okungenza ukuthi sibe nezwi la khona amanzi phela amanzi ayicompetency kahle kahle ye district yakubalekile ukuthi senze kahle la emhlathuze khona sikwazi ukuthi sibe nesithi ezoba khona kwi district ngoba masine kwi district which ne voice strong lapha yana ephatheni kwamanzi. Kanti ubuholi beAction SA buqhubeka bathi iningi imali kulo masipala engalekelela izakhamuzi. So umhlathuze ke siyabona ukuthi mawubuka ngokomnotho uyisizinda somnotho emva kweTheku. So residents of this town have been failed by the ANC, they've been failed by the IFP, they've been failed by the DA, they're watching the coalition chaos or the internal chaos of MK, and they are thinking that they don't want to import that into the broken municipal politics that they are dealing with here, and they're looking for a new alternative. This is a town that cannot actually piece together 2 days in a row of water supply. And people are desperately looking for change. We have very strong leadership on the ground in this municipality. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngise Richards Bay. Inhlangano iMarch and March kwisifunda ukuyigaseleke izitolo ezahlukene edolobheni lasePortshepstone bebheka ukuthi ke abanikazi bezitolo banazo yini izivume zokuvula amabhizinisi kuleli ohlalo iMarch and March ogwini usabelo ucela ukuthi ke baningi abantu bokufika abanamabhizinisi okucwala izinwele kodwa kabangenazi isivume uthi ke baqala ukugasela endaweni yaziwa ngokuthi ke yisizinda sezidakamizwa. Awunayo business permit, unayo business visa bethu. Yazi inkinga yethu ukuthi wena umuntu ufana nami understand. Ngabe uyiphoyisa noma unayo business visa. Wena unayo business visa ukuthi nawe unayo business visa. Unayo. Lona ngomunye wabo kufika kuleli obegoloza ukuvala isitolo sakhe sokucwala izinzipho ngesikhathi kuqhubeka umkhankaso wokugasela amabhizinisi ahlukene okubalwa nawo ukufika edolobheni lasePortshepstone. Usihlalo weMarch and March kwisifunda uthi lo mkhankaso wokugasela izitolo ubalekile njengoba kukuningi okufihliwe kulezi izitolo zabo ukufika. Uthi bafuna izitolo zibuyele kubantu bakuleli. But sifuna nje ukuqhubeka sivala wonke lama salon sizolandela nangazo lezitolo ezirunwa abantu bokufika without permission ngoba banawo ama business visa okusho ukuthi ngapanye amazwe ba operator illegal. So sifuna ukuthi ke izinto zala South Africa more especially njengala ma business ayima salon nama spaza shops abuyele ebantwini base South Africa ngoba kuningi okwenzakalayo la and ne arrogance yakhona uyayibona ukuthi they are also dealing with izinto ezi beyond and futhi kunama masters behind uyabona ukuthi ngendlela aba arrogant ngayo kusho ukuthi basaba ukuthi uboss uzothini ngoba uyena obathumile so ngoba ngebazi bamreveal uthi sebekwazi ukuvala izitolo ezisishiyagalombili. Uma nga-estimate ngoba angibalanga kahle hle nami kodwa uma nga-estimate mhlawumbe afikile ku8 or 9 esesidile na ngoba siyake siqale nje la ekhona khona izinda sama drugs kakhulu iyona ndawo lethe sasiqale ngayo impela nje sidile nayo. Abanye uyabona bayavula safaka izingedi nakusasa yileso nasemini njengoba sobe sikhona nje usuku lonke nakusasa nangumgqibelo nangesona nangumsombuluko kuyoze kucaca ukuthi ilelizwe elobani. Uthi kubalekile kubona ukuthi umphakathi ubeseke.
Umphakathi kubaleka kakhulu useseke. For example, laba usisi laba barenta ama station ama salon barenta 900 rand tothi ba u30 and only to find my calculator lo manje wabe u30 or 32 it's 30,000 rand, of which means lesa space noma usibheka mhlawumbe 10,000 irent yakhona barenta kwi foreigner, lona lo foreigner lenzi lutho lizihlalele, yabo. So kusho ukuthi almost 20,000 rand wonke uya nje kuleli foreigner. Kanti labo sisi if bengazihlanganisela bona lo 10,000 bakhokhe uyabona ukuthi imalini abangayisave ekuyothi kuphela unyaka lapha bane bonus bona self. Uthi le ndawo abayihambele iyisizinda sezidakamizwa. Udayiswa ama drugs lokho kuyaziwa. Bahlezi bebanjwa laphansi bayiswa emaphoyiseni ukuthi abona ngakusasa sebededeli bebanjwa nawo ama drugs, yabo. So lokho akufuniselwa into eyiqiniso. Okusho lama drugs ayiwona la emayiphuma la ayi lapha emphakathini abhenywe izingane obhuti bethu abancane, izingane zethu, yabo. So umphakathi kubalekile ukuthi useseke ngoba lento esiyilwelayo it's not just for fun but silwela ukuthi sikhuculule indaba zalama drugs siphinde sibuyisele umnotho kithini abantu ba South Africa. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Umasipala ithe kwethule ngokusemthethweni izimoto ezifaka phakathi amaloli ahambisa amanzi emphakathini, amabhasi, ogandaganda nokunye ke okudle imali engaphezulu kwa298 million rand. Lezi insizwa ke kulindele ukuba ke kuphucule ukuhanjiswa kwezidingo emphakathini. Bazothathelwa izinyathelo ezinzima abasebenzi bakamasipala eTheku abazotholakala besemaphutheni afana nokudayisa amanzi nokunye. Lokho kudalulwe imeya lomasipala ngesikhathi kwethulwa ingqalazinda yomphakathi efaka phakathi amaloli nokunye. Sathatha idecision yokuthi sizowa insourcer asizowaqasha kulaba abazinkampani ezizimele, sizoba nawe ama water tankers ngoba lokho bekusilenzela inkinga eningi and singakwazi ukuba ukubathethela inyathelo laba bama water tankers ababengasebenzi ngendlela. So ke manje ke lawa ngawethu umqashi wethu engasebenzi ngendlela somthathela inyathelo abe isibonelo kwabanye abasebenzayo. Akuzoba khona ke manje abantu abadayisa amanzi uma bekhona bathathela inyathelo. Akuzokhona abantu abadayisa udiesel uma bekhona sibathathela inyathelo. Akuzoba khona abantu abalovayo ngoba wonke lama truck lawa adeliver amanzi anama track. Okusho ukuthi sokwazi ukutracka i-tracker ibus i-water tanker ngayinye ukuthi ibikuphi and ihambe ibanga elingakanani isidilivela amanzi emphakathini. Kuvele ukuthi iningi imali ebisetshenziswa ukuqasha amaloli athuthela umphakathi amanzi njengoba namuhla wethule awawo angu-35 abize imali engu-105 million rand nokwenzeke abe u-350 esewonke. Kuphinde kwethula namabhasi angu-57 wona abize u-154 million kuhlanganisa nabo abakhubazekile kanye-ke nokunye. Siyabonga nje kakhulu kumasipala weTheku ukuthi ukwazi ukuthi usilekelele ngosukuma abakhona abawu4 oba edile phezulu kosukuma bebekhona abawu8 eThekwini. Siyacabanga ukuthi kubatwana bayesikoleni kuzoba lula, nabaya emsebenzini kuzoba lula. Siyazi ukuthi usukuma awuhambi yonke indawo. Siyafisa ukuthi bengeze ama routes aseThekwini ukuthi usukuma nalawo ongafinyeleli khona eThekwini okwazi ukuthi ufinyelele. Yize noma lawa sithi sikwi training yakhona seza ukuthi khona la ngekangene khona ngoba likhulu livuleka nomnyango walo uvuleka kakhulu uthatha u2 lane. So mawubona emalokishini kuno 1 lane ukuthi ngeke ukwazi ukugamanxa ngendlela. So siyabona ukuthi yona le bus inhle kakhulu kodwa kusafuneke baede kakhulukazi ngisho ihlalo zincane kakhulu nabama wheelchair bahlala kahle impela kodwa siyacela nje nakubona abafethu abazobe beyisebenzisa daily basis ukuthi bangalinge bayivandarize. Udaba lwendle nalo kalisalanga ngaphandle. We are increasing our response to sewer. We've made available resources for our plumbers so that they are able to reach out to our communities and that have been complaining
and particularly around the issue of sewer spillages. Ezindabeni ze-One KZN TV kube uNtomkhona Mvubu eThekwini. Sithishelele etolo soqhubeka nazindaba zethu masibuye. Asikwamukele mbukeli ke ubukeleke indaba ze-One KZN TV nazi ke ihlokana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Kusolwa ikhansela ngokuvimbela usekela ngqongqoshe iAction SA ibhunge nezibambe iqhaza kanti ukugasele kwazoba ukufika ogwini. Umeya kaMasipala waseMfolozi uXolani Bhengu uthi ke ukhathazekile ngokwanda kwezigameko zodlame olubhekiswa kwabesifazane kule ndawo. UBhengu usho kanjena njengoba uMasipala usengathi kumcimbi wesithangami samadoda eDondotha lapho eveze khona ukuthi ke lo mbuthano uzosetshenziswa ukukhuza lesihlava esihlasele le ndawo. Umeya kaMasipala waseMfolozi uXolani Bhengu uthi kubalekile ukuthi wakhiwe amadoda aqotha kusasa aphinde eqashiswe ngokuvikela kwabesifazane nezingane. Umuntu wesilisa ilo muntu lo ongayiphathi kahle. Ongakwazi ukuhlonipha abantu besifazane, ongakwazi ukuyihlonipha yena, ongakwazi ukuhlonipha umphakathi. Sike sithi umuntu wesilisa ke lo bese kuzothi indoda uza kuthi ubudoda bukhulela ngoba ngisho umuntu emncane eyingane kodwa uyakhombisa ubudoda mangabe ekhombisa ukuthi unenhlonipho, uyabazisa abantu abadala. Yilokho ke sizokwenza nalokuthi asizokhumbuzana ukuthi indoda iyakhandwa umuntu akavele beyindoda. Lo mbuthano wamadoda uMasipala uzihlose ngakulwa nehlaba sodlame lozobulili esihlasele kule ndawo. Esinye isizathu esenze ukuthi size la eWard 9 ingoba kunegameko eyisanda ukwenzeka la eWard 9 la emgazini okunodadewethu khona odlulile emhlabeni ngesandla okusolakala ukuthi ke esika baba wengane yakhe. Naye ubaba wengane sitholile ukuthi naye ube ethatha umphefumulo ngokuthi naye ayihenge emveni koba enze lesi sigameko. Ingakho ke sihlangenelana namhlanje eWard 9 ukuthi sizokhuza lesi sihlava. Namanje ngiyaphinda futhi ngiyazehlisa ngiyacela ukuthi wonke umuntu oyindoda akabe indoda ngokuthi athi ngesami isandla angisoze kabamba iqhaza ekutheni ngilimaze umuntu wesifazane noma ngithatha umphefumulo noma ngabe ngidinwe kangakanani. Ikomiti lamadoda liveze ukuthi nawo amadoda ayabakeza isulu zokuhlunyezwa emakhaya. Abantu abasiganile ababambisane nathi. Although sibona ukuthi izimo ziyazi zithi ukubaqina umuntu oganile noganile abasazwani ukukhulumisana ekhaya kusekuhle kodwa siyakucela siyafisa njengamadoda alesi sikhathi ukuthi kubanjiswane kukhulunyiswane ekhaya uma kunenkinga umama ayibike kahle. Izindabeni ze-One KZN TV kube inkosi enhle Mthembu eDondotha. Imeya kaMasipala uMlalazi uQueen Xulu uthi abesifazane banendima enkulu abayidlalayo enhlakeni zikahulumeni nakwezenhlalo ngakho ke kumele bazibukele phansi. uXulu usho lokhu ngesikhathi ke kunesithangami sabesifazane besibanjele eShowe Town Hall lapha abesifazane behlonyiswe khona ngamathuba okuthuthukisa amakhono abo nokubamba ke iqhaza ekuthuthukiseni kwemphakathi. Abesifazane banxuswa ukuthi ke bangazibukeli phansi kodwa basebenzisa amathuba akhono ukuze bathuthukise amakhono abo futhi ke bazimele ngakwezomnotho. Lokhu kugqame ngesikhathi kubanjwe isithangami sabesifazane eShowe ngaphansi kuMasipala waseMlalazi. Lesi sithangami behlanganise iminyango eyahlukene kahulumeni nesihlaka ezahlukene ngenhloso yokuhlomisa abesifazane ngolwazi namathuba okuzithuthukisa. Abesifazane bebethamele lo mcimbi batholeke izeluleko mayelana nokuthuthukisa amakhono abo, ukuqala amabhizinisi kanye nokubamba iqhaza elibonakalayo emphakathini nasezikhundleni ezahlukene. Namhlanje sigubha usuku lwabantu besifazane njengoba sazi ukuthi banomlando ka1956 lapha bamasha khona bemashela indaba yamapasi. Kodwa ke manje asisagcini lapho sesigubha lolu suku njengokuthuthukisa amakhono kubantu besifazane nokuthi babuyele emuva bazazi ukuthi bangobani kakhulukazi nokuziphephisa njengoba sazi ukuthi kune-GBV. Sizokwenza lokho ngoba simeme nama-departments onke uba nawo azoba nezinkulumo uqwashisa abantu besifazane. Imeya kaMasipala uMlalazi uQueen Xulu uthi uMasipala uyaqinisekisa ukuthi uyabeseka abesifazane ukuze bekwazi ukuqala amabhizinisi basithuthukise futhi babe negalelo ekuthuthukisweni komnotho. Siyaqonda kakhulu umkhandlu waseMlalazi ukuthi osomabhizinisi babesifazane bona sibabekwe eqhulwini. Sino LED department ke la ngaphakathi.
kodwa njengomphathiswa kamasipala ngingumuntu wesifazane ngiqikelela kakhulu ukuthi abantu besifazana kube yibona engibakhuthazayo ukuthi baqoqane bazenze amaqoqo bese bayakwazi ukuqala amabhizinisi noma kungekho namhlanje sizobe sikuveza kodwa sise inhlelweni ngoba ade sikhiphe ama-advert ukuthi abeze bezohlomula ngaphansi kwamasipala lapho okutholakala ukuthi umuntu ngamunye noma i-cooperative ngayinye ithola u15,000 khona bezokwazi ukuyithuthukisa noma baqala amabhizinisi. Abesifazane bagcizelela ukuthi izinhlelo ezifana nalezi zibalulekile ngoba ke zibavulela amathuba okuthola ulwazi nesisiza ezingabasiza ekufezeni izihloso zabo. Logo phethe zokuxhumana kwinhlangano KwaZulu-Natal Economic Regulatory Authority uClarissa Naidu uthi ke bahlele umcimbi wokucobelela ngolwazi abesifazana abasembonini yokuhweba ngotshwala eMgungundlovu ukuze ke bekwazi ukuzithuthukisa. Ekhuluma nethimba lezindaba uNaidu uphinde wagcizelela kakhulu ukubaluleka kokulandelela umthetho wezokuhweba. Abesifazana abasembonini yokuhweba ngotshwala eMgungundlovu bahlanganyele ndawonye kumcimbi okuzoxoxelela ngolwazi kuleli bhizinisi baphinde bathuthukiswe. Imbokodo ithole leli ithuba lokucaciselwa kabanzi ngokuthi ikuphi okumele bakulandele ukuze bathole izivume zabo. License holders as well as our stakeholders who have an interest in the liquor and gambling industries to engage on matters which are very pertinent in terms of running a business as well as items such as attaining financial interests. Inhlangano KwaZulu-Natal Economic Regulatory Authority iveze ukuthi kubalekile ukulandela umthetho yezokuhweba ngotshwala kanjalo nokugembula kanti laba abaphula umthetho wokufaka imishini yokugembula ezindaweni ezisemakhaya nokudayisela izingane utshwala bangathola beboshwa. As well and to make sure that we empower women in a manner in which they can also contribute effectively to the communities that they operate within. And them in the rural areas, a lot of those machines, you speak of those 2 rand machines that the kids are playing at. Yes, those are illegal, and we do have a unit which deals with those machines. So what would happen is if you are found to have those machines on your premises, you will be arrested. Items or parts of legislation that we have in place in terms of keeping our facilities, our sites away from churches, away from schools. Omunye wabesifazane wase-Edendale oqhuba leli bhizinisi nelasungulwa ngonyaka 1951 uthi seliyishintshe kakhulu impilo yakhe kanti uveze nokuthi kubalekile ukulandela okanye ukugcina imithetho ebekiwe yezokuhweba ngotshwala. Kulomcimbi kuphinde kwagonyeliswa besifazane abanamabhizinisi abonakale landela kahle umthetho ebekiwe. My business has been running since 1951. My grandmother bekafundisa baba wami kule same business. So it's a very long process, but to cut the story short, it's just that ibalekile ithavini. People might see it on a negative impact, but thina abantu besifazane isize kakhulu by sending us our children to private schools, not only government schools. Baya a university, baya a college. That's how the business has really helped. Kubalekile ukuthi si comply in the sense that without this business ubulawa indlala. You cannot feed your family because uhlulwe yini ukucomply. Ukucomply ke it's very important ukuthi nabathi 6 months before your license expires you need to renew. Trading hours, you need to keep to your trading hours. Kanjalo nezinhlaka ezahlukene bezikhona kulomcimbi zinembukiso ngaphandle lapho bekuqhubeka khona lomcimbi. Izindabeni zwa KZN TV bikuthaba namaphumulo eMgungundlovu. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukeleke zona indaba ze1 KZN TV. Sikhumbuze ke bekuyizona ebeyihambe phambili osukwini namhlanje. Kusolwa ikhansela ngokuvimbela usekela ngqongqoshe iAction SA ibhunge nezibambe iqhaza kanti ukugasele kwazi abokufika ogwini. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
Irandi lakuleli u16.07 maqhathiswa nedola laseMelika, u21.93 maqhathiswa nopondo waseBritain, u18.80 maqhathiswa neeuro, igolide lona u$4,554.64 ounce, walangahliziyo wona $93.78 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Qeqeshi Orlando Pirates Abdesalam Owadwa akakaze kayeke ukumethemba umdlalo waleli qembu uDaniel Msedami okumthatheke isikhathi ukuzinza kwezimnyama. Umsedami ke ujoin iPirates ngesizini edlule kodwa ke wathola kanzima ukuthola ke scheme ngaphansi kweOwadwa owayemqeqesha kwiMaromo Gallants. Udlale ke imidlalo eyishagalombili kuphela emqhudelaneni eyehlukene ngaphambi kokuqala kwesizini ka2026-2027. Bekunembiko ethi ke uMsedami ufunwa ke yiqembu langakubo eZimbabwe iScotland FC elisemkhankasweni wokubumba inqanawe yeskim ezodlaleke ngaso kwiCAF Champions League kodwa ke kwagcina kungenzekanga. Ngempela sonto edluleke lo mdlali oyibamba enhlangothini ushake igoli lakhe lokuqala kwezemnyama ngesikhathi ke yehlule iChippa United ngamagoli amathathu eqandeni emidlalweni ebhethwe iPremiership eThekwini. Kusukumeke cishe lonke ibhenji lePirates liyomhalaliselo Owadwa utheke ujabulo ngokuthi uMsedami ugcine litholile ke igoli lokuqala kwiPirates. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeliza kuqo bese kuphathele zona usuku namhlanje nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.